Babukele emakhaya ngibingelele igama uDlozi wakwamsibi kuMkhondo TV. Bakwethu nginibingelela njena ngihamba ngodaba ke lolu ke SST mazivuke kuseni sezwe ngalo ukuthi ke lapha ke Mabola kunesiteleka ke sikhona. Ngathi ke indaba ke ibala ke indaba ke yamatekisi okuthiwa ke umphathi ke kuleya ndawo ukhala ngokuthi sithutha amatekisi ke okungiwona wawo ukuthi azosebenza kuleya ndawo. Wavinjwa ke ezabo kuyimoto ukuthi ke zikwazi ukuthi ke zisebenze. Akokunye ke abakuvezayo baveza ukuthi ke lezi lamatekisi la kade wona akungawabo ebekwazi ukuthi kathuthe ke izingane zesikole sikhuluma nje bathi ke izingane azikwazanga ukuthi ziye esikoleni. Isitekeleka siqhubeka kuleya ndawo njengamanje sesibuya khona sikuzibonela thina ngamehlo nakuba kumphathi khona ungafunanga ukuthi ukhulume nathi ngenxa yokuthi ke izitolo sezikhona lapha nokuthi ke ngathi ke bonke abantu ke abeza lapha abenza ngathi bazobasiza ngabantu ke asebathengiwe okubaleke khona ke amaphoyisa kodwa ke futhi ke nawo ke nje ke uhulumeni ke imbala kodwa nje ke njengamanje nje ngike ngaveza uma bese uthola lo mbiko ukuthi ke sizozama ukuthi sihambele kuwo amaphoyisa siphinde futhi ke sihambele ke nakuyo association ukuzithola kabanzi ngalolu daba ukuthi kahle kahle ngempela ngabe kuze kusuke nje impi nje kwenzakalani. Ukhona ke ubaba ungwenya nekungisikhulume ke sayo ke association yakhona la ke eMkhondo cishe nje uma ngabe ngingaphembuke ngizothi ke Petrol Taxi Association isizothi isixoxe naye kancane siza ukuthi kahle kahle ngabe kwenzakalani. Mnumzane ungwenya mfowethu sikubingelele sikwamukele uMkhondo TV. Sibonga msakazi ukwamukeleka ngaphakathi koMkhondo TV. Mfowethu sibonga kakhulu isikhathini sipha sona njengoMkhondo TV ukwazi ukuthi ke silethe ke mhlambe ke ulwazi njengoba lunjalo emphakathini wakithi kakhulukazi nje ke indawo le ebheka ngapha kongemo nakoMabola. Mhlambe nalo udaba lovela lana ukuthi sekuvalwe umgwaqo nazi izinzolo ziyavela. Mhlambe nina njenge-association kakhulukazi udaba oluphethe nina njengabantu abalawula amatekisi nokuthuthwa komphakathi kuthi nokuphawula kwenu. Engingakusho nje msakazi la ukuthi thina siyi-association sihambe sabuyisela amatekisi ethu emzileni wethu bebe sivele siwusebenza bokade uqhwagiwe uqhwagwe abantu bokufika eMabola labantu labantu abasuka la abaxoshwe emaplazini bese bayokhonza lapha eMabola bona laba egcineni kwakhona asebagcina bakusomsindo babona ukuthi hayi ngcono badlulisile. Msazi kukhona okunye ngike ngayizwa ukuphatha okweyingane ukuthi igcine zangaya esikoleni kuyiphutha elikhulu ngoba ngoLesihlanu futhi siqale last week ngoLesihlanu basifonela abazali beyingane ukuthi baba nenkinga makuna le road inspection abantu beBondi ingane ayikhona ukuya ngoba imoto ezithutha izingane zabo lezi eziyidafu asinawo ama-permit. So sabatshena ukuthi sizokhona ukubasiza thina siyi-association ekuseni ngoba bebathe emini ngoba ibhodi lisuke selisukile bayakhona ukuyilethela sadonate-ke ngemoto sayithutha ingane sayo esikoleni. Namanje ngikhuluma ukufunda nokufundisa kuyaqhubeka ey'koleni. Cha no kukezwakala noma ke ngingazi ukuthi sizoyiprova kanjani leyo oyishoyo mnumzane ngoba noma njengekadiveza igama lesikole kukhona vele oke wavela nakuthina wathi usesikoleni ungithisha izingane azifikile kodwa mhlambe ngicabanga ukuthi ke mhlambe ukukhulume lokho bezingakafiki izingane kodwa noma sokuthi wena sezingane nikwazi ukuthi niyithuthe niyifikise mhlambe kusho ukuthi ke bese kuyindaba yangaphambilini le enivezayo kodwa nje mhlambe uma ngabe sithi siyabhekisisa nje kahle isimo lesana niyasibona nesilawuleka njengoba nje ngiveza ukuthi ngisuka khona njengamanje namanje savaliwe abantu basayitoyitoyi. Hayi isimo siyakhona ukulawuleka njengakithi thina bamatekisi ngoba siyakhona ukuyikhoza. La kusala khona kusala ngaphakathi lophiko lamaphoyisa SAPS. Uma ungabe ufika lapha ubabikela ukuthi kunenkinga la nabo abantu bashaya imoto umphathi wakhona nabasebenza khona baphuma ngeenyawo bakubikela ukuthi abana van awekho amaphoyisa eLondozaneni estation ngaphakathi amaphoyisa asaphumile babikizana futhi nje ngabe ukuthi njengalo daba lolu sentence lo nyaka lo unyaka wesi4 ndilokuyenzeka le nto le. Cha no kuyezwakala kodwa nje mhlambe ngendlela eniyibambe ngayo nina siyabona yini mhlambe isimo esifana nalezi nasisombululeka noma kamvele mhlambe kusenje isesenzima.
hayi isisombululo salento sikhona ngoba okwenzakalile okubekhalisa ekuqaleni ukuthi umzila lawa awuregisterkanga sahamba sawu-register ebhodini uPeter Dift Local and Long Taxi Association sibambisene noPeter Dift Transport loya mzila njengoba sikhuluma nje kuma-permit sikunike ugovernment usinikile ngoba wayegazethwa uyazi ukuthi umzila mangabuka nje uyagazethwa akekho wa-opposa wagcine waphumelela sa-awardwa ngawo njengoba silapha nje siyosebenza emzileni wethu noma kungenzakalani sobe sikhona khona lapho kodwa nje umuntu osondele etekisini nathi sizozama itekisi ukuvikela ngayo yonke indlela ekhona yokuvikela. Mhlawumbe ngifuna ukuphinda kancane la ekuthenini ngoba ngeke kwavela kancane ngasuthi kunombango wamatekisi akwangema ngokuthola kwami bengathi amatekisi akwangema iwona angenayo ipermit yokuthi afike emabola kodwa amabola anepermit yokusuka la yale mhlawumbe ngendlela ichaza ngakhona ngabe lokho kusho bekade kungamampunge amampunge wonke lawa mangazi noma ngabiza kahle mangibiza nge-Sprinter Group lento yalapha emabola ngabantu nje abathile abayihlanganela abayifomela into yabo bathi sekunamabola Taxi Association yakhona abakukho nje kwasicucu sephepha esikhomba ukuthi bayi-association akukho nalaba register khona mawukhumbula kahle umsakazi ukuregister kwama-association kwavalwa ngo-2008 ukuthi ayisekho i-association eregistrwayo mhlawumbe sekungaba lokho ukuthi mangabe eyimembeni ekhona eseyithengisa umsebenzi ungakhona ukungena noma khona eshonile uyakhona ukureplace enye imember akhona ukuthi uthatha abantu abasha cha no ngicabanga ukuthi kuyezwakala angazi mhlawumbe kukhona mhlawumbe ongafisa ukuthi ubhekise kakhulukazi esizweni ikakhulukazi umphakathi wakuye leyo ndaba ngokuqakiseka ngoba siyathola ukuthi kuyenzeka ukuthi mhlawumbe abanye abantu kufike information engeyona kubona bese be-actor ngalokho abasuke bekutholile mhlawumbe nje sesikhetha nje yini into ongayitshela abantu bakwangema nabantu basemabola ikakhulukazi kulo daba lolu lwalempi yamatekisi engakusho ngokubhekisa esizweni sisonke ngicela ukuqala ngokuxolisa nje ngale ndlela sesiyiphatha ngakhona singabantu bamatekisi ngoba sesizobuka singabantu abanodlame kanti asimsukeli thina umuntu ematekisini umuntu osukela thina engakusho kubo ukubaqinisekisa ukuthi imoto zohlezi khona nsuku zonke ngokuqala ukusebenza mhlambe emabola silayisha ngo-6 until later nangothi later nango-8 ebusuku noma nango-10 mhlawumbe kuya ngabantu baphelane imoto bazoyithola ePeter Dift nakusasa nje sobe sivukele khona emabola sobe sikhona khona nanokunye okwenza ukuthi isimo sibe nje ngale ndlela le umphakathi usixolise kakhulu manje into eyenza ukuthi kube ngathi kuba nodlame ngibona ukuthi amaphoyisa awawenzi umsebenzi wawo bayawenza umsebenzi wawo abalokhu udlame ngiyabonga cha ngifowethu nje sibonga kakhulu sithemba ukuthi noma mhlawumbe ngithi sithembise ukuthi uma ngabe kukhona esikudinga ukunina nisivelele izandla ukuthi sizokhulumisana nani noma ngabe yini umsakazi if futhi kuyafana nanokuthi uma ngabe khona umuntu olunga lomphakathi kule indawo lezo osoyibalile ezinesikhalazo sikuvulela ukuthi bangeza bazobeka izikhalazo zabo mhlawumbe awuseviseki kahle umphakathi la sikwazi ukubasiza sithumele imoto siyabonga kakhulu siyabonga Imbe amatekisi yebaqedile abantu ngesikhathi imbe amatekisi we